khona lana End of Fire eMidlands BRD Zone Midlands lapho khona esibona amaqembu ayithu njengoba sibona lona iqembu elisusayo manje eyaziwa ngayo End of Fire FC egqoke lona ijezi elimnyama njengoba ubona phatha lona ibhola badlala nalo iqembu laziwa kakhulu khona ngapha eOrlando elaziwa ngawo amalandani abagqoke lona ijezi eluhlaza egreen jersey nangamalandani athi sibona amalandani sebenza uyona ibhola lawo amalandani siyazi lana kwamahlobo siyayenzekela kwamahlobo festive games yiwona ama-first matches okusaseyiwona i-point system odisibona manje enzani manje ndofaya what a save beautiful save from kuyena ukhipha wawo amalandani muhle nozinhle sibona into enhle kakhulu one on one wakwazi ukuseva lona lebhola lona zinti ngiyasho mina ngithi yinhle into engibonayo useqala njena umdlalo uyashisa ngisasho mina ngithi khona balethile khona bazoyilanda okusaseyona group stages lapho khona singakuthi liphi iqembu elizokwazi ukuya kuwona ama-finali wayo kwamahlobo festive games 2025-2026 lapho khona esaziyo ukuthi le midlalo iqala ngazo i-24 sayo le nyanga ezikuyona njengoba sibona senzakala yona le midlalo izophala ngazo 11 zaye uJanuary njengoba sibona namanje na End of Fire ithanda ukuhlasela End of Fire what a save from the keeper muhlala nozinti wawo amalandani uyasebenza mina ngiyasho ngithi ngempela ziyenzakala la eMidlands BRD njengoba sibona namanje na End of Fire yona ehlasela End of Fire athi sibona enzani End of Fire beautiful passes from yona End of Fire okuzoba yona free kick yayo End of Fire yathanda ukuba ingozi yahlaselayo sesibonile ngempela ukuthi bazimisela beautiful pass sebenza umdlalo wayo amalandani handball athi sibone okuzoba lona ibhola layo amalandani athi sibone amalandani angawaboni kahle amalandani iqembu elithanda ukuhlasela End of Fire FC athi sibone ukuthi wenzani amalandani End of Fire FC End of Fire sebenza umdlalo wayo amalandani beautiful passes from kuyona amalandani beautiful cross laya kuyona unozinti wayo End of Fire uyashesha lo mdlalo ushesha kakhulu okuyona manje End of Fire ephethe lona ibhola athi sibona manje enzani End of Fire washiya kahle umdlalo wayo sebenza umdlalo wayo amalandani beautiful pass they're so relaxed amalandani athi sibona wenzani lo mdlalo wayo amalandani manje ngalo lebhola ulifaka phakathi eboxini wenzani athi sibona wenzani ulifaka phakathi eboxini walibuyisela emuva playback uyashisa lo mdlalo faka phakathi eboxini thiwa offside okuzoba yilona ibhola layo End of Fire ethanda ukuba ingozi uyaqala lo mdlalo ngibona yona End of Fire iyashisa seyithanda ukubuza ukuthi unozinti ukhona akekho bambonile ukuthi unozinti amalandani ukhona ngoba useve beautiful shot kuwona lo mdlalo ukhona nje kuphela uqala wona lo mdlalo ukhoma ukuthi ngempela bazimisele bayafuna ukuya kuwona ama-knockout End of Fire kodwa no amalandani athi nathi sikhona ungasibali ngaphandle njengoba namanje End of Fire ngekhanda amalandani barelaxile amalandani sasewona beautiful pass from wona amalandani just in number 10 athi sibona lamshiya laphumela ngaphandle okuzoba yona goal kick yayo End of Fire athi sibone izoyenzani manje athi sibone yenzani manje End of Fire beautiful pass okusaseyona into amalandani hayahlasela akuyona amanara ngena phakathi eboxini beautiful cross ehamba phansi
phansi okusaseyona into fire nayo into fire yathi amalandane ukusaseyona amalandane asibona kuzwenza amalandane abusa lapho umele eqeleni kwebhale okuzoyena goal kick hiyayo into fire thanda ukuhlasela amalandani hathi sikhona lana siyayifuna le ndebe and mangithi ngithanda ukubuka amalandani ayaqala ungena kuyona le competition nawo ayafuna ukuthi nathi sikhona esivela khona ngapha eOrlando njengoba nizwa ukuthi ngamalandani abafana bakhona ngapha eOrlando njengoba namanje nizosibona yona into fire abafana bakhona lana eMidlands no beautiful pass from kuyona into fire. Another pass. What a pass on into fire. Beautiful build up from Guyana into fire. My Betty Bola. Here Shasha into fire. Hamalandan. Into fire. Into fire. How does one answer into fire? Beautiful passes from Guyana into fire. Etandu Klasel. Etandu Bengos. Sebenza umdlalo wayo amalandani okuwona owamanje engakawaboni kahle hle awona amalandani into fire, into fire. Awuzibona enzani into fire? Iyashisa lo mdlalo. Khona balethile, khona bazoyilanda. Mina ngazi ukuthi baphi, uthi wena ulapha ekhaya, ibaphi abalethile, ibaphi abazoyilanda. Ama first games wayo kwamahlobo, festive games. Njengoba namanje ibhola silibona liphumela ngaphandle. Okuzoba yona goal kick yawo amalandani abafana bakhona ngapha eOrlando. How this one manje uzwenzani lo Nozinti simbonile useve beautiful shots from kuyona into fire lo Nozinti muhle ngiyathemba ama scouts akhona lana ayayibona into engiyibonayo muhle lo Nozinti wawo amalandani. Amalandani ukusasewona amalandani ushintsha kahle umdlalo. Beautiful pass from Yona Malandani. Into fire. Bayasthemba. Confidence. Banayo labafana. How this one? Amalandani. Uyashisa lo mdlalo. Uyashisa ngempela. Mina ngisazi ukuthi wenza ngalani. Mina ngiyasho namanje ngithi yinhle into engibonayo lana kwamahlobo engishoyo ngithi khona balethile khona bazoyilanda. Ngiyabona nabalandeli baphume ngobuningi bafuna ukubona ukuthi liphi iqembu elingahle likwazi ukudlulela ngaphambili. What a shot. Phumela ngaphandle kuyoba yona deflection oyikhona khekhe yayo amalandane. First corner kick yayo amalandane. Hadisibona bazenzani ngayo le corner kick amalandane. Ulfaka phakathi eboxini uzobafuna ngamakhanda owenza njani hasazi. Mina ngisasho ngithi ngivela kuyona old school ekwaziwa ngayo khona it's a goal. Angazi manje kuma 2000 baya kusho lokho ukuthi khona it's a goal kodwa sizobona manje ukuthi ngempela amalandani azoyenzani ngayo le khona kick. Ulfaka phakathi eboxini siyambona uyele mosembona uJersey number 10 kanti uya kulona wama ulfaka phakathi eboxini bafuna ngamakhanda sibona ngamakhanda phumela ngaphandle phezulu kwamabhale uzobona goal kick iyayo into fire. First corner kick yawo lo mdlalo lona etholwe yona amalandani. Awudisibona manje yenzani into fire ngalo le bhola phumela ngaphandle ujahile kuzoba yona throw-in yawo amalandani. Amalandani awudisibona manje yenzani amalandani yona bethi bhola mababethi bhola barelaxile bawushintsha kahle umdlalo. Yona into engiyithandayo yona into engifuna ukuyibuka mangibona ibhola lidlala both sides. Yona into manje ngithanda ukuyibona enziwa yona amalandani njengoba manje sibona manje into fire sebenza umdlalo wayo amalandani okuyona into fire. Into fire. Beautiful touches from Guyana into fire. Bayazana labadlali khona line into fire. Into fire iyahlasela. Sebenza umdlalo amalandani. Amalandani. Nice defense from Guyana. Amalandani. Thumela phambili kwanikezela umdlalo wayo amalandani. Okusaseyona amalandani manje. Uzibona njalo umdlalo wayo amalandani. Sebenza umdlalo amalandani. Beautiful touches. Into fire. Into fire. Sebenza umdlalo amalanda kusaseyona into fire baphakathi eboxini into fire. Offside okuyona offside yawo amalandani.
Awuthi sibone manje amalandane enzani ngalo lo bhola. Iwona amalandane manje. Yeza ngapha elayinini amalandane. Hayi eselayinini. Shisha kahle umdlalo. Beautiful pass from Yona Malana. Sebenza umdlalo into fire. What is khona lana? Home ground advantage. Sizimisele siyayifuna le ndebe lena yakwamahlobo. Kudala siba khona lana. Asikwazi ukufinyelela kuona ama-final. Njengoba sazi ukuthi ombetha bayo le ndebe lena. Sabona umdlalo omuhle kakhulu oyefinalini esayibona kuona lo nyaka lona lapho khona sibona amaqembu amakhulu kade adlala okuyona Mirrorlands Juventus bedlala nayo iqembu elikhulu la khona ngapha eShawela engizokutshela ngoba yibona ombetha lelo qembu ngempela umutakasi ilona iqembu okuyibona ombetha bayo le ndebe bayo le competition lena kunyaka esiphuma kuona okuyona emutakasi asazi kulonyaka iliphi iqembu okuzoba yibona ombetha kuyona le competition enhle kangaka esibonayo nabantu baphuma ngobuningi umdlalo odlala khona ngapha BRD Mirrorlands Zone 9 bomela ngoba udlala khona ngapha kwamahlobo Mirrorlands Zone 10 ngenxa yemvula kwamele ukuthi bawulethe ngapha lo mdlalo yingakho lo mdlalo udlalwa khona ngapha ngoba siyayibona nayo le pitch inhle kakhulu it's a carpet ukhomba ukuthi ngempela ibhola liyathandwa lana eSoweto okuyinto enhle kakhulu njengoba manje uzoba yona drawing yayo into fire ethanda ukuhlasela ethanda ukuba ingozi kakhulu into fire mayiphethe ibhola ayimoshi isikhathi iyaphambili sesithanda ukuyibona amathuba amaningi ihlasela Chelsea number 10 wayo into fire sebenza umdlalo wayo amalandane into fire sebenza umdlalo wayo amalandane okusaseyona amalandane iyahlasela manje amalandane awushintsha kahle umdlalo amalandane kodwa wakwazi ukufinyelela kahle phakathi eboxini amalandane oshintsha kahle umdlalo amalandane sebenza umdlalo wayo into fire okuzoba yona throwing iyayo amalandane ngiye ngakhuluma kancane nogojo amalandane wathi bakhona lana bazohlala bazofinyelela kuyona ifinali amalandani kodwa mina ngazi ngoba umdlalo webhola lona kuthiwa le bhola leli lanqikika njengoba sibona manje into fire iyahlasela kusebenza umdlalo wayo amalandani yibonda lawo amalandani lisolid emuva nayo into fire ibonda labo lisolid emuva ingakho namanje umdlalo kusaseyinilnele eBotsat omabili amaqembu awakafaki amanqaku ukhomba ukuthi ngempela ibonda liqinile emuva akukho lula ukupenetrate njengoba sibona namanje into fire beautiful pass phambi okusasayina into fire ephethe lona ibhola heba ingozi mayiphethe ibhola into fire beautiful cross athi sibona wenzani beautiful wabuza akusajesi number 10 why into fire ngamosha isikhathi ngamakhanda sebenza umdlalo wayo amalandane okuzoba yona ibhola layo amalandane imoshe isikhathi into fire iyafinyelela phambili into fire kodwa okwamanje ngithanda ukuyibona imosha isikhathi bomelo ngabe iyayabuza ngoba amagoli manje abaluleke kakhulu ngoba kusaseyona group stages manje kumele wazi ukuthi mawufaka amagoli amaningi uba sendaweni enhle kakhulu lapho khona kubalwa njengoba sibona namanje yona into fire phumela ngaphandle ibhola kuzoba yona khona kick yayo into fire first corner kick yayo into fire sibonile khona kick yawo amalandani manje okusokuyona khona kick yayo into fire ehlaselayo phambili kodwa angayiboni kahle ukuthi yenzani mayifinyelela phambili how disibona manje bazoyenzani ngayo le khona kick balifaka phakathi eboxini bayenzani how disibone mina angazi ukuthi bazoyenzani how disibone faka phakathi eboxini bafuna ngamakhanda how disibone bazona sebenza kana umdlalo wayo into fire
sebenza unozinti wawo amalandane thumela phambili akamosha isikhathi unozinti wawo amalandane beautiful pass wasithena kahle lo mdlalo wawo amalandane awushintsha kahle umdlalo amalandane what a beautiful slide from kuyona Indo Fire njengoba ngiyengasho ngathi ibonda lisolid akukho lula ukudlula kuyona Indo Fire into engiyibonayo mangibuke wona lo mdlalo njengoba manje kuzoba throwing yayo amalandane okusasewona amalandane asibona ozenza ngala bhola leli okusasena ubusele emuva amalandane phumela ngaphandle okuzokusazowa yona throwing yawo amalandane athanda ukuhlasela athanda ukuba ingozi amalandane awudisibonga ukuthi ayenzani manje amalandane ngoba namanje umdlalo okusaseyona 0-0 seba okusaseyona amalandane uyona manje wajika kahle amalandane. Seven, a beautiful cross. It's a goal. One, amalandane, and Nele, Indo Fire. Indo Fire, ephethe umdlalo kodwa okwamanje amalandane akwazile ukufaka inqaku ngoba into engengayisho ngathi mabaphethe ibhola alidlali ndawonye lidlala both sides into engithanda ukuyibona eyenziwa yona amalandane ngiye ngakhuluma necoach yabo yathi silana to stay angazi mina ukuthi ngempela they are here to stay or what kodwa ibhola leli njengoba manje sibona namanje susa yona Indo Fire elandele emuva ngegoli elilodwa eqandeni Indo Fire shintsha kahle ibhola Indo Fire iwuphethe umdlalo kodwa okwamanje ilandele emuva ngegoli elilodwa eqandeni amalandane dlala ngebhola umdlalo wayo amalandane Indo Fire ubuyisele emuva umdlalo wayo Indo Fire bavula umdlalo abadlali bayo Indo Fire beautiful touches from kuyona Indo Fire phumela ngaphandle akayifundanga lencwadi okuzoba na drawing yawo amalandane lapho umlanga ngaphandle ibhola okuzoba drawing yawo amalandane bajika kuthiwa drawing yayo Indo Fire buyisele emuva Indo Fire thumela phambili bafuna ngamakhanda sebenza umdlalo wayo amalandane mutu captain my captain wawo amalandane emuva mude lo mdlali akukho lula ukudlula kuyena modlala wona ama-aerial balls akukho lula mpela neze hadisibona manje hadisibona manje amalandane sebenza ekhanda umdlalo wayo hadisibona manje uyashisa lo mdlalo uyashisa hadisibona manje Indo Fire elandele emuva ngegoli elilodwa eqandene Indo Fire beautiful pass phumela ngaphandle okuzoba yona throwing yayo Indo Fire hadisibona izwenzani Indo Fire shobe landele emuva ngegoli elilodwa eqandene Indo Fire hadisibona wenzani umdlalo phumela ngaphandle okuzoba yona throwing yayo Indo Fire hadisibone izwenzani ngayo Indo Fire ngala bhola bahlala abadlali bayaya phambili kodwa singaliboni inqaku iyasebenza amalandane ibona labo liqinile amalandane muhle lo nozinti mina ngisasho ngithi aphi ama scouts azoyibona into engiyibonayo lana amalandane beautiful passes from one amalandane phumela ngabantu okuyona amdlala kabo umdlalo wawo amalandane okuzoba yona free kick yawo amalandane ahamba ngegoli elilodwa eqandeni uyashisa lo mdlalo angithandi ukubona abadlali bezwa ubuhlungu ngoba labadlali sifuna ukubabona bagijima
igijimela amaqembu amakhulu. Siyazi nebafana idlala yona Africa Cup of Nations. Iqeda ukudlala neCongo ne-Angola lapho khona esibonile ukuthi ngempela baye badlala kahle kakhulu. Ibafana babadlala nayo i-Angola. Ukhoma ukuthi namanje into kumele yenziwe yiwona lamaqembu ngoba mawusase kuyona i-group stages kubaluleke kakhulu ukufaka amanqaku amaningi ngoba awazi ngempela ukuthi kuzoyenzakalani. Manje kumele ukuthi ngempela amanqaku mawusaseyona group stages amaqembu ayenza ukuthi ngempela afaka amanqaku amaningi njengoba namanje sibona kuyona free kick yawo amalandani hamba ngalo igoli elilodwa eqandeni. Awudisibone bazenzani ngalo lebhola leli amalandani ngoba bawushintsha kahle umdlalo mabaphethe ibhola amalandani. Into engiyibonayo abayenzayo into engibonayo abayenzayo amalandani mabaphethe ibhola khona ushintsho olwenziwe khona umdlali abamfakile indofaya elandele emuva ngegoli helelodwa eqandeni okusaseyona first half yawo lo mdlalo omuhle kangaka owaziwa ngawo kwamahlobo festive games. Yona first game yawo lemdlalo lona ukhoma ukuthi ngempela kuhle lana Hemilolensi BRT. Awudisibone manje bazoyenzani ngayo le free kick. Captain my captain thuma phezulu kwamabhale jersey number 18. Wow, amalandani mude lo mdlali ikusasa lakhe liqhakazile lo mdlali. Yibona abadlali okumele ukuthi babhekwe. Mina ngisasho namanje italent eliningi lana eSoweto. Ukuyona goal kick yayo indofaya sebenza ngestand indofaya sebenza ngekhanda umdlalo wayo amalandani indofaya yona phethe ibhola indofaya shintsha kahle ibhola. Ukuyona throw yayo indofaya. Awudisibona ukuthi manje uzenzani lo mdlalo wayo indofaya awudisibona amalandane sebenza umdlalo wayo indofaya. Ukuzoba yona free kick yayo indofaya iyaya phambili indofaya kodwa ngayiboni kahle neze indofaya. Awudisibone indofaya izwenzani yona indofaya phethe ibhola jersey number 10 muhle lo mdlalo sebenza ekhanda umdlalo wayo amalandani jersey number 10 sebenza umdlalo wayo indofaya play yone amalandani shintsha kahle umdlalo amalandani badlala both sides amalandani sibonenzani manje umdlalo amalandani phumela ngaphandle ibhola uzoba yona khona keke yawo amalandani. Awudisibone ndiwa khona keke awudisibone uzathini ureferee awudisibone ureferee uthini uthi no free kick shothi bamdlale kabi umdlalo wayo indofaya. Ukuyona free kick yayo indofaya. Awudisibona izwenzani indofaya elandele emuva ngegoli elilodwa eqandeni. Ukuyona ifirst half yawo lo mdlalo omuhle kangaka. Sibonile indofaya mosaqala lo mdlalo ithande ukuhlasela. Sibona two beautiful shots from kuyona indofaya. Manje bengisho ukuthi indofaya izabe ihamba ngamanqaku amaningi kodwa akwenzakalanga lokho kuyona amalandani hamba ngalo igoli elilodwa eqandeni. Sibona manje amalandani ayahlasela balithumisa ibhola okuyibhola layo indofaya. Asibona nzalo umdlalo wayo indofaya uyona indofaya na indofaya sibona indofaya yenzane dlala kabi umdlalo wayo kwakhipha ikhathi oluhlaza yellow card bamnikeza umdlalo wayo amalandane. Matayi ungadlali kabi umdlali wayo indofaya jersey number 10 wayo jersey number 2 wayo indofaya maybe ibhola iyashesha indofaya kodwa sikayiboni kahle phambili.
phambili mayibhetolweni ibhola ukuthi yenzani iyona into fire manje awuzibona yenzani manje iyahlasela manje ingena phakathi sebenza umdlalo wayo amalandane ibonda labo liqinile amalandane beautiful pass from yona amalandane 1-on-1 awuzibona wenzani beautiful shot it's a goal to amalandane nele Ndofire mawaphethe ibhola amalandane ayuza both sides into engibonayo ayenzayo amalandane mawaphethe ibhola alidlali only one side lidlala both sides yingako bamba ngamagoli amabili eqandeni angeze kwenzakalani kuyona Ndofire kusaseyona imidlalo yokuqala yayo le competition singathi mabaya kuyona drawing board mababuya sekenafu bazobuya bakhulumile nabo labafana ngoba bahle bona labafana bayo Ndofire bayafinyelela phambili kodwa they are just unlucky they can't convert it into a goals ngoba sibonile beautiful two shots kodwa they couldn't convert it khona okwenzakele engajabulisanga yena ureferee ibhola layo Ndofire shintsha kahle manje Ndofire beautiful sebenza umdlalo wayo amalandane hamba ngamagoli amabili bayasithemba labadlali mabaphethe ibhola abasheshi bawushintsha kahle umdlalo njengoba ngikutshela ukuthi bayuza both sides njengomanje njengoba sibona manje kuona amalandane bayazana labadlali abashashi mabaphethe ibhola into okumele ukuthi amaqembu ayenze azokwazi ukwenza lento okuthiwa head up mawenza yona head up uyakwazi ukubona ukuthi ukuphi lapho kumele ukuthi isekhona ibhola njengoba namanje sibona yona Ndofire iyona ephethe ibhola thumela phambili umnikeza kahle umdlalo wayo Ndofire awuthi sibona manje yenzani Ndofire iyahlasela Ndofire beautiful passes bawushintsha kahle umdlalo okuyona Ndofire beautiful scale kodwa balandele emuva ngamagoli amabili eqanda yokusaseyona Ndofire phakathi eboxini sebenza ucaptain my captain asuyena ukaptani bengithi uyena ucaptain jersey number 14 captain wayo amalandane ugqoke lona jersey number 18 sebenzile ujersey number 14 emuva ibonda layo amalandane lisolid emuva into angiyibonayo muhle lo mdlalo uyashesha amalandane phumela ngaphandle kuzoba na drawing yayo Ndofire bahla abadlali bayo Ndofire they are just unlucky angazi ukwenzakalani bayafinyelela phambili abadlali bayo Ndofire kodwa abakwazi ukulifaka ngaphakathi angazi ukwenzakalani kodwa mina into engiyibonayo muhle lo nozinti wayo amalandane jona manje sibona Ndofire sebenza umdlali wayo amalandane shayile ibhola phumela ngaphandle okuzoba na drawing yayo Ndofire khona umdlalo ozwe ubhlungu esibonile ngempela bamshange ibhola uzwe ubhlungu umdlali wawo amalandane ngisasho namanje mina ngithi muhle lo mdlalo yinhle into engiyibonayo khona ngapha kwamahlobo BRT Meadowlands zoneni njengoba sazi ukuthi lo mdlalo kumele ungabe udlalwa khona ngapha kwamahlobo Meadowlands zoneni ngenxa yemvula kwamele umdlalo yonke imidlalo bayilethe khona ngapha eBRT Meadowlands zone 9 ngoba amanzi awekho maningi enkundleni manje kwamahlobo grounds iground alikwazi ukudlaleka ngenxa yamanzi njengoba manje sibona yona Ndofire okuyona draw ozenzana drawing ureferee washo wathi fair play yinhle into yenziwa ibona labadlali fair play ngoba kuyona idrawing yayo Ndofire wafika ureferee wanikeza umdlali wawo
amalandani umdlalo wamalandani walithumela phambili ukwenza yona into okuthiwa yona fair play efunakalayo ngaso sonke isikhathi. Sportsmanship into esifuna ukuyibona ngaso sonke isikhathi einkundleni. Phumela ngaphandle ibhola kuzona draw wene. Hiyawo amalandani hamba ngamagoli amabili ekandeni okusaseyona first half yawo lo mdlalo. Balibuyisela emuva ibhola banikezana nozinti. Thumela nikezana amalandane wajika kahle umdlalo wawo amalandane bahlela abadlali abajahi babaphethe ibhola bathatha isikhathi sabo bayayazi into abayaziyo abadlalayo. Uyabona ukuthi ngempela haye bazilungiselela yona le competition. Bona labadlali bangapha eOrlando abaziwa ngawo amalandane. iOrlando neMiddlelands aNeighbours akukho kude masuka lana eMiddlelands uya khona ngapha eOrlando. Amalandane banikezana unozinti amalandane azibona wenzani unozinti muhle lo nozinti wo amalandane wadlala ngomsebenzi unozinti wa amalandane sebenza unozinti thiwa penalty What penalty angazi wenzeni unozinti ngisakhuluma ngaye kahle kangaka angazi uye wayenzani unozinti. Wanikeza umdlali wayo into fire umdlalo wayo into fire akamoshanga isikhathi wangena phakathi ureferee wathi ipenalty. Hawuthi sibone ukuthi into fire izwenzani ngale penalty izokwazi ukulifaka phakathi izwenzani into fire angazi. Hawuthi sibone izwenzani into fire ipenalty yayo into fire. Hawuthi sibone manje izwenzani into fire elandela emuva ngamagoli amabili ekandeni into fire. Angazi unozinti wawo amalandani wenzeni manje iyona ipenalty. Ngiyathemba ngehalf time umqeqeshi uyombuza ukuthi bowenzani lapha ngoba bokumele ngabe uye walithumela phambili ibhola manje uye wazama ukwenza yona imitayela manje buka manje ipenalty. Hawuthi sibona manje uzowenzani unozinti okuyena futhi okose yona ipenalty uyena futhi ongahle ayisave futhi. Hawuthi sibona uzowenzani unozinti wawo amalandani. Hawuthi sibona umdlalo wayo jersey number 11 umdlalo wayo into fire uzowenzani ngayo le penalty ahlehlela emuva. Hawuthi sibona sebenza unozinti wawo amalandani muhle lo nozinti okuyona corner kick yayo into fire. Mina ngiyasho ngithi unozinti ulandela islogani sekiwi esithi step up to step in. Yinto engiyibona eyenziwa uyena unozinti wayo amalandani muhle lo nozinti. Ngiyathemba ukuthi into ayenzile angeke aphinda ayenze ngoba ikusasa lakhe lihle ngempela lo nozinti. Hawuthi sibone manje ibhola naliphumela ngaphandle khona kwenzakele uyeshisa lo mdlalo khona balethile khona bazoyilanda mina ngazi baphi kodwa kusaseyona ama-first game wayo le competition enhle kangaka eyaziwa ngawo kwamahlobo festive games. Beautiful touch long ball from kuyena unozinti wawo amalandani njengoba manje sibona flag kick yayo into fire. Angazi ukwenzakalani ngento fire
angazi mina bayabakwazi ukuthola 2 beautiful shots, they couldn't convert it. Bakwazile ukuthola ipenalty, still they couldn't convert it. Angazi kwenzakalani ngendo fire. Kunani lapha emapalini? Angazi mina, kodwa mina into engibonayo eyenzakalayo muhle unozinti wawo amalandani. Yidla into ayenzayo unozinti wawo amalandani. Manje mina ngasho ngithi ngingamnika i-man of the match unozinti wawo amalandani. Makaqhuba ngalendlela. Baya manje kuyona half time. Kuyona i-half time. Ilandela emuva ngamagoal amabili eqandeni into fire. Ihamba phambili amalandani. Angazi abaqeqeshi bayothini kuona lamaqembu, ngoba mina ngisasho namanje yinhle into engiyibonayo lana, yinhle into enzoyona kwamahlobo organizers to host this beautiful tournament. Ngaso lesikhathi njengoba namanje sibona i-MTN ikhona, it's a winning team. I-MTN mina ngiyasho ngoba ngazo zonke isikhathi ikhona einkundleni khona lana kwamahlobo. Ngiyabona namanje nayo ikiwi ikhona khona lana einkundleni. Engithanda islogan sayo ikiwi, step up to step in. Into engiyibonile eyenzakalayo kuwona lo mdlalo lona okuyinto enhle enziwa ama-organizers nawo ama-sponsors or ama-partners wayo le competition. Ne-Hollywood ikhona nayo khona lana okuyinto enhle kakhulu. Nayo i-Hollywood idlala ikhona ngazo zonke isikhathi, Hollywood Bets, ukuze ipromote yona le midlalo okuyinto enhle eyenziwa yona i-Hollywood Bet, ngoba sifuna ukubona labadlali badlalela amaqembu amakhulu kakhulu. Njengoba ku-half time siyazi abadlali bahamba khona enkundleni, into ejwayelekile khona lana eGasi. Yiyo into eyenza ibhola lana eSoweto okuyinto enhle kakhulu, njengoba sibona naba balandeli baphumile ngobuningi. Engizothanda nje ukuthi nginibukise ukuthi ngempela naba balandeli baphumile ngobuningi, bafuna ukubona ukuthi iliphi iqembu elingahle lifinyelele kuwona amafinali, kodwa kusase early ngoba kusase wona ama-group stages. First games yawo le midlalo lesikhiphela yona bukhoma kuyona Champions League. Njengoba sibona abalandeli baphume ngobuningi okuyinto enhle kakhulu eyenzakalayo khona lana eMidlands End of Fire. Abaziyo bathi kusuka amaphepha kusala amakhadibhokisi lana End of Fire. Angazi kwenzakalani kuyona i-second half iyawo lo mdlalo, ngoba ngempela sibonile amalandani akwazile ukufaka amanqaku amabili first half. Njengoba kuyona i-half time khona okuzoyenzakala emapalini. Siyababona abafana abancane nabo abafana abancane. Into engiyithandayo lana eGasi kuyona lama competition festive games yilapho bona abafana abancane mongababuza labadlali abadlalayo lana enkundleni, nabo baqale lana makuyi half time bangena enkundleni bafuna ukuzwa ukuthi ngempela abadala bezwani lana enkundleni, njengoba sibabona ba-enjoya abafana abancane. Njengoba namanje khona into yenziwa yona i-MTN, bayenza wona ama-supporters ukuthi bakore, bazobapha wona ama-voucher okuyinto enhle kakhulu enziwa yona MTN. Siyabona babize
umlandeli bathi kumlandeli woza sibone ukuthi ungakwazi ukulifaka inqaku ngokwazi ukufaka inqaku uzokwazi ukuthi akwazi ukusitholela yona i-voucher evela kuyona MTN. Into enhle engiyibonayo during half time sibone abalandeli ba-entertainwa njengoba manje siyambona munye umlandeli bathi nani belibele ningaphandle nisupporta ithuba lenu manje na i-competition awudisibone ukuthi uzowenzani lo mlandeli uzokwazi ukuthi alifake phakathi awudisibone walibeka kahle waphika kahle isport ngiyathemba umdlali wayo indofire uzobuka ukuthi nabo abalandeli bayakwazi ukukhahlela wona ama-penalty njengoba siyabona penalty shootout enziwa yona MTN penalty shootout for us supporters just for entertaining the crowd okuyinto enhle kakhulu awuzibona wenzani isupporter ilifaka phakathi yenzani isupporter awudisibone faka phakathi supporter i-half time niyazi abantu bayazambela into yenza lona ibhola into engijabulisa kakhulu yenziwa yona i-MTN to entertain the supporters makuyi-half time yiyo into esifuna ukuyibona. Ngiyathemba nayo Champions Circuit ingahle nayo iyenze yona i-draw maybe abalandeli bathole something sizobona sizokhuluma nabaphathi bayo Champions Circuit ukuthi nabo bangahle benze okuthile for bona abalandeli ukhomba ukuthi ngempela abalandeli bayenza yona le midlalo azibonenzani waya kuyena uNozindi umlandeli uyabona ukuthi akulula kwesinye isikhathi ukukhahlela yona ipenalty waya nje kalula kuNozindi umlandeli ayikho ipower kumlandeli angazi kwenzakaleni kuyena umlandeli athi sibona lo mlandeli uzowenzani ngayo le penalty kuhle ngoba masingaphandle siyakhuluma angazi ngiyasithende kanti uyifaka ngesithende lavele lasiphumela ngaphandle manje bayabona abalandeli ukuthi akukho lula ukukhahlela wona ama penalty kunzima ngempela asiyona into elula ukukhahlela yona ipenalty uyabuyela lo mlandeli wabuya alifaka phakathi ubuya uyalikhahlela ipenalty ukhahlela kwesibili angazi why bamvumela ukulikhahlela for second time kodwa wakwazi ukulifaka khona lapho kade alifake khona half time ngithanda ukunikhumbuza lapho ekhaya amaqembu adlalayo lana amalandani agqoke lona ijezi eligreen ahamba ngamagoli amabili eqandeni iqembu eligqoke lona ijezi elimnyama iyona indofire elandele emuva ngawo amagoli amabili eqandeni mina ngisasho namanje yini into yenziwa yona amahlobo baningi abadlali abavela kuyona le competition angeke ngibaqede mangababiza ngingababiza uzuphele umdlalo ngoba ngempela kudala ikhona le competition ineminyaka engamashumi amathathu 30 years ilibele ihost wale tournament abaningi ama-2000 ayazi-ke ukuthi kade angakaveli makuhost wale tournament
manje kumele azi ukuthi ngempela le tournament enkulu kakhulu manje engithemba ukuthi ama-2000 azoyi-honora le tournament yiwona ama-2000 esifuna ukuwabona manje ashowcase ithalente lawo asikhombisa ibhola elihle kakhulu ngoba kudala ikhona le competition 30 years iminyaka eminingi kakhulu nami ngikhuluma nawe ngengaba nalo iqembu khona la kwamahlobo elivela khona ngapha emzimhlophe 15 years back miningi leyo minyaka lelo qembu lelaziwa ngayo Cowboys lapho khona belidlala neqembu lapho bokudlala khona uRineyilwe Lisulunyane abadlali abadlala ngaleso sikhathi bakwazi ukuthola i-opportunity ukudlala against uRineyilwe Lisulunyane abadlali bayo imzimhlophe Cowboys bobadlali ngangibaphethe sidlala yona the last 16 sidlala nayo iqembu layo qembu lakhe uRineyilwe Lisulunyane ngizakupha lona lelo qembu lelo mangithi ngithanda ukukhumbula lelo qembu lelo belaziwa ngayo PJ Stars iqembu lalikhulu kakhulu khona ngapha eSoweto iPJ Stars yilapho khona Homagarina kade badlala khona lapho ukhomba ukuthi ngempela dala silandela ibhola khona lana kwamahlobo namhlanje siyabona nanka ama-2000 hayayithatha hayisa phambili njengoba ngisho ngithi ngeke ngize ngiqede abadlali abavela kuyona le competition njengoba ngishilo ngathi Rinelo Lisulunyane kadadlala kuyona PJ Stars khona lana kwamahlobo kuyona the last 16 badlala nayo msimhlophe Cowboys angeke ngize ngukhohlwe lo mdlalo lapho khona umdlalo wakhona owaphela ngayo cholesterol kwayiwa kuona ama penalty lapho khona msimhlophe Cowboys yahamba yalwasha ijezi yadlulela phambili iPJ Stars manje engithanda ukusho ukuthi ngempela le competition inomlando omuhle kakhulu ngoba yilapho abadlali abakwaziyo ukuzoshowcase ithalente labo ngoba mina ngisasho namanje yindlu into yenziwa yiwona ama-organizers and engithemba ukuthi nabo labadlali they are going to be disciplined ngoba if you are not disciplined angeke uyephi ngawo lo mdlalo kungabe unalo ithalente kungabe wenzani mawungekho disciplined angeke uye phambili kodwa when you are disciplined ngempela ngiyasho ngithi ikusasa lakho liqhakazile njengoba namanje siwabona amaqembu sawakhona ngapha enkundleni njengoba siyawabona nanganama security akhona nawo azobheka ukuthi abalandeli ngazo zonke isikhathi yonke into ihamba kahle njengoba siyabona naba nabo linesman nango linesman uyeza naye uzothatha eyakhe iposition njengoba siyambona abadlali sabaphakathi enkundleni sawabona abadlali bayo amalandani bakhona nabo abadlali bayo indofire bakhona esiyakuyona second half yawo lo mdlalo lapho khona amalandani hamba ngamagoli amabili eqandeni lapho mina ngisasho ngithi khona bayilethile khona bazoyilanda mina angazi feza games zayo lo mdlalo okuyi-competition enhle kangaka yaziwa ngawo amahlobo festive games njengoba siyambona umdlalo amalandani uyena
osekulona ibhola uyena uzolisusa ibhola. Mangithanda ukubuka umdlalo wawo amalandane abamba ngamagoli 2-0. Sibabonile abadlali bawo amalandane abachehe mabaphethe ibhola, bathatha isikhathi sabo kancane njengoba lisuka ibhola manje. Suka ibhola amalandane phumela ngaphandle kuzoba yona throw-in yayo into fire. Awamoshi isikhathi manje amalandane, hadi sifuna ukuya phambili amalandane, hadi sibone thumela phambili into fire okusaseyona into vala. Phumela ngaphandle ibhola, okuzoba yona ibhola leyo amalandane abaphethe ibhola. Face off amalandane kade angajahi, i-build up yabo beyinhle kakhulu, kade bayuza both sides mabaphethe ibhola amalandane. Njengoba manje sibona yona amalandane ngesithende akazange ayifunde incwadi amalandane. Jezi number 10 amalandane into fire uyona into fire. Beautiful pass from yona into fire. Sebenza umdlalo amalandane, thumela phambili, wataliye phambili, aselifuni ngapha ekhaya lebhola, maliye phambili njengoba yona throwing amalandane. Beautiful passes from yona amalandane, uzobana throwing yayo into fire. Sebenza ngekhanda umdlalo wayo amalandane. Bathe abadlali bayo amalandane emuva, ibonda labo lihle ngempela. It's solid. Mina ngisasho namanje angazi liphi iqembu elophumelela phakathi kwawo omabili lamaqembu ngoba kusaseyona group stages. Thumela phezulu, andisibona captain khiphela ngaphandle, safety first, okuzoba yona throw-in yawo into fire. My captain jezi number 18 wathi hayi angilifuni ekhaya ibhola. Khona umdlali wawo amalandane ozwe ubuhlungu, angazi kwenzakaleni kumdlali, kodwa sabona nalo usizo lokuqala lungenile enkundleni. Phakama umdlali, bungasiyona ingozi eserious, nangu kwazile ukuphakama. Jezi number 14 ngoba muhle naye lo mdlali wayo into fire, njengoba kuyona throw-in yayo into fire. Ngazi ukuthi uref uzothini, fair play or usazabanikeza into fire yona la throw-in. Khona ushintsho olwenziwayo, jezi number 14 uyaphuma, khona umdlali ozongena, awuthi ngibona umuphi umdlalo ozongena. Khona umdlalo ozongena, simbonile first half, jezi number 14 usebenzile. Yona throw-in yayo, but fair play bayinikeza wona amalandane bathi lisuseni emuva amalandane, okusaseyona amalandane aphethe lona ibhola amalandane. Throw-in yayo into fire. Amalandane, beautiful touches, they've got beautiful touches. Amalandane bayazana labadlali. My captain into fire. Beautiful pass from your end of fire, but offside. It was a beautiful move from Guyana. Into fire.
kodwa ureferee kade khona lana eduzane ukwazile ukubona ukuthi i-offside. Amalandane sasewona Amalandane free kick yayo Amalandane ababetha imphola bayawushintsha umdlalo. Amalandane beautiful pass from Yona sebenza umdlalo wayo into fire. Amalandane ibondalayo into fire lisolid kodwa they are behind with 2 goals. Angazi kuye kwayenzakalani kuyona into fire. Amalandane athanda ukuhlasela Amalandane kuyona second half awamoshi isikhathi into fire. Awuzibona enzani into fire abamoshi isikhathi Amalandane ibona kuyona le second half abahlaselayo Amalandane babaphethe ibhola baya phambili angayiboni kahle neze into fire kuyona le second half angayiboni kahle ilandele emuva ngamakholi amabili eqandeni kuyona i-second half into fire omabili amakholi angene kuyona i-first half awusibone into fire phumela ngaphandle ibhola okuzoba yona throwing yayo Amalandane buyisele emuva Amalandane awusibone wenzani manje Amalandane amanikazena uNozinti muhle lo Nozinti wathumela phezulu okuyinto kumele ukuthi ayenze uNozinti angayenza into engiye ngayibona first half uNozinti wakwazi ukuthi ayenze yona ipenalty uNozinti beautiful pass Amalandane awusibone jersey number 11 Amalandane wasebenza umdlalo wayo into fire jersey number 11 jersey number 11 bobabili labadlali bafuna ukuzwana amandla njengoba manje kuzoba yona free kick yayo into fire. Awubona wenzani uyithumela ayinikeza yena uNozinti into fire wenzani uNozinti wayo into fire shintsha kahle umdlalo isaseyona half yayo into fire beautiful pass kuyona into fire jersey number 14 awusibone beautiful touch kuyena jersey number 14 wa into fire wabuza wasebenza uNozinti wawo Amalandane beautiful passes from Yona Amalandane. They've got beautiful touches Amalandane laya kuyena uNozinti wayo into fire beautiful distribution from Yona uNozinti wayo into fire sebenza umdlalo wayo into fire sebenza my captain wawo Amalandane wathi ngila emuva angikho ngephutha into fire muhle lo mdlalo wayo into fire jersey number 14 Amalandane sebenza khanda umdlalo Amalandane jersey number 11 unethubani lo mdlalo sebenza uNozinti wayo into fire thunga emuva into fire Amalandane ukuyona Amalandane into fire izama ukudlula kulona ibonda layo into fire lisolid ibonda layo into fire akukho lula for yona iLondon ukudlula lapho Amalandane captain Amalandane balibuyisela emuva ku half yabo Amalandane bathi silisusa emuva futhi into fire alisukumisa into fire ngekhanda into fire okaseyona into fire Amalandane angazi into fire yenzani manje langena phakathi gole 3 Amalandane enele into fire angazi into fire yenzeni lapha angazi yenzani into fire lapha yana kuye kwaba yi-back pass kuye kwaba yini angazi kuye kwaba yini lapha yana ilandela manje ngamagoli 3 eqandeni into fire Amalandane
hamba ngamagoli amathathu. Khona balethile, khona bazoyilanda, angazi baphe ngoba kusaseyona point system, kusaseyona group stages, okusaseyona group stages. Phumela ngaphandle ibhola okuzoba yona throw-in yayo into fire, zoba yona throw-in yayo into fire. Sangakana umdlalo wayo amalandane into fire, into fire, into fire amalandane. Free kick yayo into fire elandela emuva ngamagoli amathathu eqandeni kuyona isecond half. Back pass kuyena unozinti yayo into fire, into fire balisusa emuva into fire, into fire bamdlala ngabo umdlalo wayo into fire. Okuyona free kick yayo into fire. Angazi kuyona le second half into fire yenzani mayiphethe ibhola. Bathanda manje ukudlala kuyona ihalf yabo. First half kade baya kahle phambili, sibabonile ngempela kade bahlasela first half. Second half bathanda ukudlala kuyona isecond half yabo mabaphethe ibhola, abayi as much as kade baya first half phambili kuyona le second half into fire. Njengoba namanje sibona kuyona drawing yayo into fire, into fire. Okuzoba yona free kick yawo amalandane hamba ngamagoli amathathu eqandeni kuyona second half yawo lo mdlalo omuhle kangaka. Imidlalo yokuqala kuyona le competition eyaziwa kakhulu ngapha eSouth Africa, eyaziwa ngawo kwaMahlobo Festive Games, lapho khona abadlali abaningi baphuma khona lana abagijimile professional, abanye basagijima professional, abanye ama-coach ngikhuluma nani khona ngapha professional abadlalile kuyona le midlalo. Offside yayo into fire, no fire, no fire, no fire, no fire. Shintsha kahle ibhola abadlali ba into fire, no fire. Sebenza umdlalo wayo amalandane, amalandane. Captain, my captain, amalandane. Phumela ngaphandle ibhola okuzoba throw-in yawo amalandane. Sibona yo captain, my captain uyena. Khona ushintsho oluzoyenzwa, khona umdlali ophumayo, khona umdlali ophumayo, angazi umuphi umdlali ophumayo. Jersey number 10 uyena ophumayo. Wow, amalandane muhle jersey number 10, simbonile first half usebenze kakhulu, naye udlalile indima kuona lama goal amabili angenile into fire. Back pass, it's a goal, it's a goal. Angazi amalandani ayayenzane 1 ndo fire 3 amalandani. Angazi amalandani ayayenzani aya relaxa, angazi ayenzani ngalo le bhola. 3 amalandani 1 ndo fire. Amalandani, amalandani, amalandani. Shintsha kahle umdlalo basasekuyona ihalf yawo amalandane, amalandane, amalandane ndo fire. Jersey number 10, a beautiful pass from Yona into fire. No fire. Ethanda ukuhlasela phezulu wamabhale. Thanda ukuhlasela. Into kumele ukuthi iyenze into fire. Into kade iyenza first half into fire. Hayi into engithanda ukuyibona ukuthi badlale ibhola ehafini yabo, ngoba sibonile igoli lesithathu lingene ngoba kade badlala kuyona ihalf yabo ngawo ama back pass. Nayo manje
amalandani into engiye ngayibona abayenzile ukuze bakwazi ukuthi bafake inqaku into fire. Sebenza umdlalo wayo amalandani yona phethe ibhola manje amalandani azama ukungena phakathi eboxini amalandani shentsha kahle beautiful touches from kona amalandani ukuyona into fire yona phethe ibhola manje into fire uyashesha lo mdlalo uyashesha ngempela jersey number 10 muhle lo mdlali wayo into fire sumisa ibhola wanikeza yena umdlalo wayo into fire jersey number 12 muhle nayo lo mdlalo wayo into fire beautiful cross asebenza jersey number 4 wow amalandani watinkana emuva safety first okuyoba yona drawing yayo into fire uthi sibona manje yenzani into fire ngayo le bhola ithanda ukuhlasela into fire phakathi eqeleni webhali ayithandi manje ukumosha isikhathi into fire yinto kade bayenza first half into fire engithanda ukuyibuka manje bathanda ukuya phambili bathanda ukuhlasela into fire kodwa balandela emuva ngamagoli amathathu kweli lodwa okuyona free kick yayo into fire jersey number 10 uyena uzoyikhahlela le free kick wayo into fire muhle lo mdlali wayo into fire ujersey number 10 uyayithemba unejubani unamandla awubona uzwenza ngalo free kick ufuna olubuza phakathi wasebenza unozinti into engiye ngayisho ngayo ujersey number 10 ngathi unamandla sibonile namanje uye wabuza akude ngayo i-free kick wasebenza unozinti wawo amalandani walikhiphela ngaphandle bakuyona khona ke wasebenza ngamakhanda phezulu kwamakhanda okuzoba yona goal kick yawo amalandani hamba ngamagoli amathathu kweli lodwa ilandele emuva into fire second half yawo lo mdlalo awuthi sibona manje uzwenzana umdlalo wayo unozinti njengoba kuyona goal kick yayo amalandani muhle lo nozinti muhle kakhulu ngiyathemba ukuthi ama-scouts akhona ayambona siyabanida onozinti bayanideka onozinti eSouth Africa bayanideka eSouth Africa sebenza umdlalo wayo into fire amalandani faka phakathi eboxini akunamuntu lizambela lodwa liya straight kuyena unozinti wayo into fire okuzoba yona free kick yawo amalandani bamnikeza ikhathi umdlali wayo into fire bathi umdlale kabi bengikhona lana eduzane ngibonile into yenzakele asiyona into enhle nama ngithanda ukubona abadlali bazwisana bona ubuhlungu ngoba siyasizwa neslogan sayo ikiwi siyasho sithi step up to step in ngoba ngempela sifuna ubona labadlali bastepa in badlalela wona amaqembu amakhulu kuyona iPSL siphinde sibabone futhi basirepresenta kuwona ama-national teams under 20 nakuyona senior teams sibonile ibafana bafana mayidlala nayo i-Angola idlale kahle kakhulu okuyinto enhle kakhulu ngiyambona noDlongolo ukhona naye lana enkundleni okuyena i-organizer yayo le midlalo dala akhona lana ebholweni uDlongolo
njengoba namanje sibona yona free kick yawo amalandani balifaka phakathi eboxini sebenza umdlalo ndo fire la yakuyena uNozinte athi sibona unikezena uNozinte into fire athi sibona into fire yona isusemuva into fire badlala abadlali into fire ukuyona muhle lo mdlalo jersey number 14 do fire sebenza umdlalo wayo amalandane beautiful move from one amalandane badlala abadlali mabaphethe ibhola bayawushintsha umdlalo okuyinto enhle kakhulu beautiful pass nice interception from kuyona indo fire bathi kusuka amaphepha kusala amakhadibhokisi ndo fire kodwa abalandela emuva ngamakholi amathathu kwelilodwa indo fire jersey number 6 uzokwazi ukufika indo fire okuyona indo fire isalbert indo fire amalandane iwona liphethe ibhola kuyona iyafiyawo amalandane walisukumisa ngekhanda umdlalo amalandane jersey number 14 muhle lo mdlalo wayo indo fire alisa phezulu amalandane khanda athi sibona amalandane khona umdlalo ozobhlungu wayo indo fire uzwe obhlungu lo mdlali uzwe obhlungu ngiyathemba ukuthi ngempela mawuphela umdlalo sizokhuluma naye uDlongolo sifuna ukuzwa ukuthi kulonyaka sizobonani ngoba ukhona khona lana enkundleni njengoba namanje sibona fair play kuyena ureferee okuyinto enhle amalandane ahamba ngamagoli amathathu kwelilodwa amalandane athi sibona onzana abadlali amalandane badlala abadlali amalandane beautiful passes from yona labadlali wow amalandane free kick yayo indo fire yini into engiyibonayo lana njengoba ngingasho sizokhuluma naye uDlongolo mawuphela lo mdlalo sifuna ukuzwa kuyena uDlongolo ukuthi yena lemidlalo uyibona injani ngoba ngempela kudala akhona lana kuyona organize yona lemidlalo njengoba sisho kwamahlobo festive games they are celebrating their 30th birthday kuwona lo nyaka okuyinto enhle kakhulu eyenzakalayo khona la eSoweto eSotra enziwa yiwona amaSowetan nama organizers wayo le tournament enhle kangaka lana Indo Fire okuzoba yona draw yayo Indo Fire adisibona sebenza umdlalo wawo amalandane thumela phambili abamoshi isikhathi abadlali bawo amalandane phuma uNozinti enkundleni captain my captain from kuyona amalandane okusaseyona amalandane kuyona ihafu thumela phambili abadlali bawo amalandane awamoshi isikhathi amalandane Indo Fire yona bethi ibhola manje Indo Fire iyahlasela Indo Fire ayimoshi isikhathi Indo Fire jersey number 9 Indo Fire phakathi eboxini okusaseyona Indo Fire sebenza abadlali bayo amalandane jersey number 11 wawo amalandane ukuyona amalandane what a skill from kuyona jersey number 11 wawo amalandane kuyona ihafu yabo sukumisa umdlalo wayo Indo Fire sebenza umdlalo wawo amalandane okuzoba yena draw yayo Indo Fire elandela emuva ngamagoli amathathu kwelilodwa badlala abadlali bayo Indo Fire. They were just unlike, especially first half. They had great chances, but they were just unlucky. They couldn't convert it. Amalandan. Beautiful pass from Yon Amalandan. Baya Pambil, Baya Amalandan. You want Amalandan. Baya boxing. Amalandan. Baya boxing. Beautiful cross. Sebenza umdlalo wayo Indo Fire. Okusasebona amalandane phakathi asahlasela amalandane wabuza phezulu kwamapali ayahlasela amalandane hathi sifuna more goals
njengoba mina ngithanda ukusho ngithi khona bayilethile khona bazoyilanda angazi baphi njengoba manje sibona wona lo mdlalo omuhle kangaka eluthumela bukhoma yona Champions Ekhethe. Mongaka subscribe please do so uzokwazi ukuba updated ngayo yonke imidlalo ezobidlalwa khona la kwaMahlobo ngoba sobe senikhiphela bukhoma yonke imidlalo ezobidlalwa khona lana kwaMahlobo. How disibona manje okuyona free kick yayo amalandane. How disibona uzwenzana lo mdlalo amalandane. How disibona thumela bambele bafuna amakhanda sebenza umdlalo wayo jersey number 12 muhle lo mdlalo wayo Indo Fire phumela ngaphandle ukuyoba yona drawing yawo amalandane athanda ukuhlasela amalandane afuna ukuya kuyona amanokat mangithanda ukubuka amalandane kodwa kusase early ngoba both teams is their first matches. Isaseminingi imidlalo okumele ukuthi bayidlale ukuze bakwazi ukuya kuona ama knockout ngoba kwamanje kusase wona ama group stages njengoba sazi nayo bafana njengoba iqeda ukudlala nayo iAngola siubonile lo mdlalo bomuhle kakhulu lapho khona nayo bafana esase kuona ama group stages esithemba ukuthi ngempela masizohlangana nabo Egypt sizobakhomba ukuthi nathi singombetha bayo iAfrica Cup of Nations ngoba siyazi ukuthi class of 1996 bakwazi ukuba bombetha bayo iAfrica Cup of Nations. Siyathemba ukuthi 2025 bazowenza futhi omunye umlando bafana njengoba manje simbona uNozinto angazi manje wenzani uNozinto wawo amalandani ngisakhuluma ngaba bafana nangu uNozinto wawo amalandani muhle lo Nozinto kumele umqeqeshi akhulume naye nje ukuthi mfana mawuphakathi enkundleni kumele uconcentrate till the last whistle ngoba kungahle kwelinye lamalanga bathole ukuphanishwa. Beautiful bridge from Ghana. Amalandani. Lazambela lotho la kuyena Indo Fire. Mudlu jersey number 11 unamandla uqinile lo mdlalo wayo Indo Fire ngapha emuva. Indo Fire. Ukusaseyona Indo Fire phethe ibhola. Ilithuka khona ngapha emuva. Amalandane. Wadlala ngethuba umdlali wawo amalandane udlala ngethuba 1-on-1 lapho nje he should have picked the spot and just bang it inside but he wasted time. Angazi wenzeni umdlalo wayo amalandane lapha njengoba ngiye ngasho mawusase kuyona group stages ama-goal are very important ngoba awazi kuzowenzakalani masokubala wona ama-points masokumele manje kuyiwe kuwona ama-knockout mawuthola wona ama-chances owona ama-opportunity you have to use it ngoba awazi kuzowenzakalani njengoba manje sibona ibhola balisabambela sebenza ngekani umdlalo wayo amalandane phumela ngaphandle uzoyana draw yayo Indo Fire. How does one izonzana Indo Fire yona bethe ibhola Indo Fire manje Indo Fire yona bethe ibhola iyethanda ukudlala ushintsha kahle jersey number 10 muhle lo mdlali ngiye ngasho ngathi ngempela unamandla unejubani uqinile ujersey number 10 wayo Indo Fire. Beautiful cross Indo Fire adisibona wenzani manje jersey number 11 wa Indo Fire uyabuza phakathi eboxini jersey number 10 Liar straight to the keeper. Muhle jersey number 10. Unamandla. It just went straight to the keeper. Unamandla. Indo Fire. Adisibona wenzani manje Indo Fire. Walisokomisa Indo Fire. Offside yawo. Amalandani hamba ngamagoli amathathu
kweli lodwa. Nabantu baphume ngobuningi. Nabantu baphume ngobuningi. Abantu baphume ngobuningi. Bafuna ukubona lo midlalo. Bafuna ukubona ukuthi liphi iqembu eliyophumelela namhlanje ngoba kusaseyona group stages. Kusase early. Is their first matches. Womabili lamaqembu adlalayo. Isaseyinde indlela yokuya kuyona the last 16 inde le journey. Asiyona ijeni elula, maningi lamaqembu adlalayo lana and mahle wonke lamaqembu adlalayo lana ayazazi indaba zawo. Hathi sibonenzani into file thumela phambili bafuna ngamaganda sebenzo amdlalo yabo umdlalo wayo into fire okuzoba yona free kick phambi kwalo ibox. Pamkwalo ibox bamdlala kabi umdlalo wayo into fire red card. Amuphi red card. Batawukwazi ukwenza into yenzile. Bamuphe i-red card. Jersey number 3. Jersey number 3. Balida awazi ukuthi wenzeni ujersey number 3. Bayalida awazi ukuthi wenzani. Awudisibona manje ukuthi bazenzani ngale free kick. Njengoba mina ngithanda ukusho ngithi yiso isikhathi sama set piece. Lapho khona mina engishoyo ngithi abaqeqeshi kumele basebenze ngama set piece during i-training ngoba ama set piece yingxenye yomdlalo nama penalty yingxenye yomdlalo. Awudisibone manje into fire izoyenzani ngale free kick ngoba ngempela sibonile ngempela bakwazile ukuyithola ipenalty kodwa they failed to convert it into a goal. Ipenalty abaye bayithola into fire manje. Let's see with this free kick ukuthi they are going to convert it into a goal or what. Ngoba bahle labadlali bayo into fire. Nyabona abadlali abaphambi kwebhola uyana ujersey number 12 naye ujersey number 10 bahle labadlali bayo into fire. Angazi umuphi ozoyithatha phakathi basebenza uNozinti muhle lo Nozinti. Bamphushile uNozinti. Bamphushile uNozinti. Bamphushile uNozinti. Wathi hayi akwangwazi ukunikeza le goli. Nimphushile uNozinti. Baba disalawile igoli bamdlale kabi uNozinti. Njengoba namanje simbona alale phansi uNozinti kungena lona usizo lokuqala. Muhle lo Nozinti. Wow amalandani muhle ngempela lo Nozinti. Ikusasa lakhe likhakazile lo Nozinti. Into nje kuphela engayiqela kuyena, he must be just disciplined nje kuphela. Makaphethe ibhola phela ngaso sonke isikhathi alithumele phambili abe i-distribution yakhe ibe yinhle kakhulu ngoba sibonile ukuthi ngempela makaliphethe ibhola uyathanda naye ukuthi afune ukuba umdlali odlala ngaphakathi. Manje lokho kufuna ukuthande kuba ingozi ngakubona. Njengamanje sibona manje amalandani ayahlasela manje ayaphambili amalandani yiwona manje amalandani nangamalandani angena phakathi manje boxing asibona manje yenzani beautiful cross la ya straight kuyena uNozinti wayo into fire. Washintsha kahle ibhola uNozinti. uNozinti wayo into fire na into fire disibone wazwela umdlalo wayo into fire. Iyashalela inkundla ngenxa yokuthi belinet into fire. Offside. Tiwa offside. Offside. Tiwa offside. Tiwa offside. Offside. Another card. Keeper ikati ureferee. Akekho happy ureferee. Ukeeper ikati uthi yimina ophethe umdlalo.
mina engikwaziyo referee's decision is finally. Ureferee angeke asayishintshe i-decision mase kejajile ujajile. Abadlali they should respect i-decision ka-referee. Amalandane phumela ngaphandle kuzoba na drawing yawo amalandane amagoli amathathu kwelilodwa amalandane into fire okusaseyona into fire. Beautiful pass from kuyona into fire basasekuyona yafika into fire. Beautiful pass for your jersey number 10 wayo into fire. Beautiful move from Gun into fire. 1-2. Amalandani ibonda lelandani liqine ngempela. Amalandani akukho lula to penetrate their wall. It's solid. Amalandani bayalithunga le bhola amalandani Ukiwana amalandane manje awudisibona amalandane iwona amalandane aliphethe ibhola manje iwona amalandane awudisibona wenzani umdlalo wamalandane. Beautiful pass from yena umdlalo wamalandane. Bayasithemba labadlali mabaphethe ibhola bayayazi into abayaziyo. Awudisibona ngempela khona lesikhathi abasaziyo abasithandayo abaningi. Awudisibona ukuthi bazenzani manje. Free kick yawo amalandane angayiboni happy hour. Labadlali bathi asikwazi ukwenza yona happy hour kusaseyona group stages. Offside yayo into fire awudisibona enzani into fire kusaseyona into fire isasekuyona ihafu yabo. Shintsha kahle umdlalo into kumele ukuthi bayenze mela bawushintshe umdlalo into kade bayenza first half. Into fire beautiful pass from Yona into fire beautiful skill bamdlala kabi umdlalo wayo into fire. What a skill from Yona umdlalo wayo into fire. Keeper ikhathi eluhlaza ureferee okuzoba yona free kick yayo into fire. Yilezo sikhathi happy hour kodwa into fire they are behind namagoli amathathu kwelilodwa. Awudisibone bazenzani ngayo le free kick. Awudibona zenzani buza phakathi eboxini. 1 pounds phezulu wamabhala uzoba na goal kick yawo amalandane. Sambili isikhathi suka manje noma kunini ungaphela umdlalo waphela umdlalo lapho khona esizokhuluma nonozinti wawo amalandani. Muhle lo mfana lona ulonozinti wawo amalandani yesofuna ukuzokuyena lonozinti ukuthi ngempela italente elingaka livela kuphi ngoba ngempela unetalente lomfana elihle kakhulu. Ngiyamthanda uyeza ngizokhuluma naye ngifuna ukuzwa ukuthi uthini lo mfana. Ngizofuna ukuzwa lo mfana lona ukuthi uthini unozinti. Mangicela ukukhuluma nonozinti ngizokhuluma ne-organizer uDlongolo. Sifuna ukuzwa ukuthi kunjani kwamahlobo kulonyaka. Nangu lo mfana muhle kakhulu lo mfana lona. Muhle unozinti. Nozinti uqeda ukuseva beautiful shots from kuyona into fire, especially first half we saw beautiful 2 shots, but we've managed to save those shots. And you also created a penalty and you've managed to save that penalty. Ungasitshela nje kuphela ukuthi how did you prepare yourself for the competition? Into engayisho ukuthi la etimini vele bangibizela ukuthi ngizoshaya ispan sami yabo. That's why kumele ngivimbe. Ayinto engayisho.
njengoba usho ukuthi kule team bakufunele ukuthi uzoshaya ispan sakho sihle kakhulu yini into yakwenza ukuthi uthanda ukuba ukhipha ngoba mina ngiyasho ikusasa lakho lihle. I hope PSL teams they can come and negotiate ne-coach yakho nawe bakuthathe ukuze sikubone uvimbela amaqembu amakhulu. Into engenza ukuthi ngibe kanje ne like ngisuka ku Mamelodi Sundowns Academy yabo, so i-basic into enginayo. Right, siyabonga. Ngiyabonga. Nisule ngempela masikhuluma naye unozinti wayo amalandani uyasho ukuthi uvela kuyona i-academy yayo Mamelodi Sundowns ama-basics unawo ngempela ngimbonile engithemba ukuthi ngempela lo mfana uzoba discipline ngoba ikusasa lakhe liqhakazile. Mina ngisho ngithi bokukuhle khona la eMidlands End of Fire lapho kusuka amaphepha kusala amakhadibhokisi kuwona kwamahlobo festive games lapho esibone khona amalandani aphumelela ngamagoli amathathu. End of Fire iyalandela emuva ngegoli elilodwa. It was beautiful here at KwaMahlobo. See ya when you see us on Champion Circuit.